Ake ngibingelele ngoMangothobana. Isangoma esiphula ngonyezi ezinye siphula amathamba. Umphathi wekhubalo usandla sensimbi. Sigwebo sentambo enhliziyo ebomvu zamadoda umntilikathelo abathakatha. Manzi olwandle umanzi ababayo. Namhlanje asike sikhulumeni ngalolu daba lolu. Kukhona umuntu ongibuzile ukuthi ku-right yini uma ugqoka impahla yomuntu noma wakini noma waphi. Impahla kuyagqokwa ngomunye umuntu noma isekeni noma yini noma impahla nje kuthi ekhaya ningabafowenu noma ningodadewenu nishintshana ngey'mpahla nomzala ukuthi kuyinto elungile leyo. Lokho akuyona into elungile. Lapho usuke wena uyiphehlela amanzi amnyama ngokuthatha iy'mpahla zomuntu ugqoke ngoba ley'nsila zalo muntu mazivaliwe nawe into zakho ziyavaleka. Uma ugqoka impahla yomuntu thola ukuthi lo muntu uthakathiwe noma uhanjiswa nesilwane, kwathathwa iy'nsila zakhe zahlanganiswa nalesilwane. Wena njengoba ugqoka ley'mpahla zakhe, lesilwane sizokulandela nawe ngoba ley'nsila zizohlala kuwena. Ukugqoka iy'nto zomuntu noma ungayiwasha, insila yomuntu ayiphumi empahleni yakhe. Noma ngathola ukuthi iphunga lakhe alipheli lowo muntu. Yikho ngithi ugqoka impahla yomuntu uyiphehlela amanzi amnyama. Lowo muntu iy'nto zakhe mayivaliwe nezakho zizovaleka ngoba uthatha le nsila uyigibeza kowakho umzimba. Yikho thola ukuthi abantu ekhaya izinto zabo, iy'nkinga zabo ziyafana. Umuntu uma engaganiwe oyedwa nonke anisaganwa, nonke anisagani ngenxa yokuthi nigqokelana ley'mpahla. Lento eyenziwe ngale mpahla wonke umuntu ozoyigqoka le mpahla emzimbeni wakhe ngeke aze aganwe naye. Sengisho ukuthi abanye abantu bayibona ethi umuntu nginesichitho nginani, ngabe ngithakatha ubani, angaze ngiyiphuphe lento. Yile mpahla lezi enishintshana ngazo nina ngalesi sikhathi ugqoka impahla yomuntu, yilesi khathi wena izinto zakho uzivala, uthatha amathunzi amnyama loya muntu uwagqoka. Angiphathi-ke amasekeni eyabantu abashonile. Nawe usuke ubulala impilo yakho uma ugqoka izinto zomuntu oshonile noma uthenga amasekeni ngoba lo muntu awazi ukuthi le mpahla ukuze ayidayise ekwenze njani. Sengisho ukuthi kubalulekile ukuthi uthenge iy'mpahla ezintsha igqokwe nguwe kuphela. Noma kuthiwa ubani ungagqokelani naye.